Yo hey, masses ring uvara amathekeni abafani khona ezoqoma from day one ngoba ithathu nemali khona ezokuthanda ungenani ezobekezela ku-blind loyo muntu ugrand mfana kithi please ungamlahli mase kuba khona okuthoma ngawe kubangani uthole ukuthi akakuthanda ufuna ukudwasela usibanibani I'm sorry to say this loyo muntu udinga i-hashline kodwa sikho lapho sithe amathekeni abafani hey, omunye uthanda ukuyoprova amaqala ukudla abuye ekuseni ngopha 6 ezoqatha zo-uber omunye umfica kube ihlalele ethanda nokufunda uzwa abangani bemhleba bethi lo uthanda ukubukwa mina angiwathandi labo abizwa ngamagruphi owafica kumashows ajika holwe ngamaluzi shaya iwini ungaluzi no sexual abuse mawuperform itrack edope angeke ngakucabuzi ayamantombazane ayawefani nje ayamantombazane ayawefani nje ayamantombazane ayawefani nje ayamantombazane ayawefani nje kuphinde kube khona lawa athanda ukutha angena ndaba no-life azoqoma imkhufa avuke ekuseni aqoqa amathini eqala ukushuba ngathi awungi-understand ngisho lawa abhema ikunga mina xa isuka khona amanye azoku-abuza umuntu akwenza isilima mjitha wami live ubuka even though umthanda yena vele akhetha ukukuuza ngathi ngingamfela ngenkahle ebusweni mese ngiyamthuka khona la mathekeni amancane ajola namabhuti ube na-14 izolo namhlanje isisu useyasikhupha ngingangozamawo umakhelwane plus bekimfuna useyagula uyaqutsha inwele zakho ziyaqothuka ngale ngoma inhloso yami ukunixwayisa mantombazane sengiyanicela ninyekele ukubhayiza thina samajida siyalifaka siyakhipha then uyamisa mase nithi abafana izinja ayamantombazane ayawefani nje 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 ayamantombazane ayawefani